kanti ompetha be-Dstv premiership iqembu leli le Mamelodi Sundowns selimemezele ngokusemthethweni ukuthi sebasayine umdlali oneminyaka engu-24 kuona unyaka lona ka-2023. Lo mdlali igama lakhe uZuko Mdunyelwa, uyidefender uvela lapha kwiqembu le-Chippa United, uyiqembu eliphethe uyena ubaba uChippa Mpengesi. Kanti lo mdlali usayine i-long term contract neqembu leli le Mamelodi Sundowns, okusho ukuthi lo mdlali seka umdlali weqembu le Mamelodi Sundowns.